You know, having listened to the recording, I realized ukuthi as a kukhuluma umuntu hurt. Okay. And disappointed. Yeah. He was disappointed first ukuthi wayene expectation ukuthi ivangeli lizomnika ingcebo. Okay. Of which was a wrong template to begin with. Okay. Right? So ngibuka ukuthi basis of his stance it's rooted and it's rooted hurt, deep hurt. Uyamuzwa ukuthi uzakhuluma ngerent ukuthi you know ukuthi the problem is that why ngakwazi ukurenda, but since la you know it's based on a disappointment and to warn people ukuthi the gospel is not about wealth. Yeah. The gospel is about salvation that Christ brings. Wahlulwa Yini. Evangelini. I've also seen you praying for people ngaleso sikhathi besinda. Bakhulekela ngegama lika Jesu. Kancane kodwa. Oh babesinda. Ubani obeke standard? Inina neBhayibhelini. Okay. Angithi kade kusho wena ukuthi ngangofundisa nami ngiseyikristu. Wathi namanje usafundisa ushumayela khona. Angithi nawe uyutshela abantu abambe oshumayela. Yeah. Amakholwa nazi ibonakaliso. So ke if I say go straight uzobona isign etibhala ukuthi toilet ujike ngo left. Okay. So when ujike ngo right udukile. Isign uJesu mighty these signs. These are the things that points ukuthi lo muntu ukholwa ilento enginithuma yona. According to the Bible, it's simple like that. No, I think siyavumelana ngokuningi ukuthi indlela inkosi somnala ebone ngayo iBhayibheli noNkulunkulu waba disappointed. But same principle ingakho silethe principle ukuthi umema kuyiplantian nation. Yeah. Kunabantu abasobe ngithandile iapproach ka King Somnala emeqala ukuthi uma ehlezi ehlezi la akahlalele ukuthi asiconvince nomuntu ukuthi amlandele. Yes. But iba khona into ethi uma ngihlezi phansi I just want to know the God that osevwa ilendoda. Ingakho ke sifuna sifisa ukuthi uye kuleyo direction uNkulunkulu wakho. I call him God of plenty. Nazo. I call him God of plenty for the sake of my mind, not that he's a God of plenty. All right. But I just call him God of plenty because my mind learns in symbol and pictures, so that when I imagine, then I'm able to think. When I think, I'm evaporating the image. When I evaporate the image that I evaporate, I create the atmosphere, the image. That's why they say whatever you focus on, even the law of attraction. Yes, even the law in the Bible. If you meditate on the word, you keep on focusing, you'll be able to do it. So Bible and science is the same thing. Wouldn't Bible kwezinye indawo libelisha izinto kwaphela ukuthi science ayisesemvana leso sikhathi. Bekwakumanje sasizokwazi ukuthi uJoshua kamisanga elanga. Labantu abaphila babeka izandla ngesikhathi ungakamshilo kuBhayibheli babephiliswa yini? I'm just curious. Babephiliswa yini? I think akasiqale kanje baba. Uncanana uzokhumbula. Yeah. Mina will worship without calling the name of Jesus. Uyazi uncanana babhuquza abantu kushaya 12 emini. Mina I will be introduced in stage. Mina, to be honest, I call the name of Jesus 7 years since discovery leli qiniso. To me, story sketches is like a story where you create a character. A legendary story. It's not necessary ukuthi story singekho ngaphandle kwe mythology. Yes. For example, my view of the nation of Israel is 12 constellations, the stars of Jacob, 12 constellations. My view of Jesus being a son of God and same with God. I know that if you your vision about you your see, view about the crown that you see on Jesus is the crown of a son. Again, as an example, foot. Israel.
Israel is a combination, is an abbreviation of three gods. Isis, which was a goddess of wisdom. Yeah. Ra, uNkulunkulu welanga. Was uNkulunkulu, and sometimes that God is called Omen or Amen. Okay? uJesu njengoba ethi amen usho ukuthi uNkulunkulu ongqongqosho ngaphezulu kwabo bonke. Then you talk about El, yeah, God. yeah. So look at that one. Is IS ulokhuzana Isis, a goddess. In Africa, in fact, Bible intshontsho kwi-knowledge yase-Africa if we go deeper. Okay. U-ISIS e-Africa masikhuleka Yeah. siqala ngo-God mother, God father, God the child. Then they twisted like this. Yabo. So Israel kwashintsha uJakobe waba Israel. It's three gods. In I think they call him Zeus in Greek. Yeah. If you go to Besotho ubani uNkulunkulu Ramasit. You see? So what I'm trying to say, I don't want to go deep. Kulezi zinto. Bengisafuna mina sikhulume ngento esimple lokuzozwa ngisho nomuntu omshumayizayo esontweni ngeBhayibheli ukuthi ingakho sitriggerisha ama questions. Okay. Yeah. Okay, ake sibuyele la. Yeah. Bengisathi uJesu kimina munye noNkulunkulu. Yabo. Munye noNkulunkulu. Usho njalo. Oh, bengithi usho njalo. The Jesus. Yeah. Okay. Okay. Yeah, I get you. Yeah. Why? Sun rays. Yabo. Ukuthi angifuna ukungena kulama symbols okwakhele kuyinkolo. Actually every religion is built from solar system. That's why 12 gates, 12 tribes, 12 apostles, for 12 it's not a mistake. This thing is orchestrated carefully. Okay? So bengizofisa ukuthi mina sidlule kuJesu ukuthi yini enginenkinga nayo eyaba inkinga kumina ngoJesu ngase ngibona ukuthi Yeah. I don't need to believe on something that I don't know. Because the reason we go out and preach to Paulos, we preach Christ, we preach whatever. We preach so that people believe what is said. Mina mangima phambi kwabantu bami ukuze ngikusize. Yeah. I tell my people kunoNkulunkulu owafika kimi ngamaphupho ngembono wathi kimi kanje angihambe ngiyophilisa abantu bakhe. Okay. Ngihambe ngiyokhipha abantu bakhe ezinkingeni. Wathi ayikho inkinga. Angitshela abantu bakhe ukuthi ayikho inkinga. And then every day when I stand to them, I give them prophetic word because I believe those whom God speak to them, He didn't write. He spoke direct to them. Yeah. Even what you call a Bible today is somebody interpreting if the Bible will be true. Is somebody interpreting, being able to write down. If I write, for example, Quran, they will have the same claim in the Bible. Krishna, who's 3,000 years older than Jesus, he had 12 abafundi bakhe. He was born of the Virgin, born on December. You can go on and on. Mhlambe masingabuya King Somnala. Sibuye kancane nje kulento oyishoyo yokuthi this is what you believe. Uma a blended nation. No, I didn't say this is what I believe. Yes. This is what I know God has sent me to do. I get you. And by me going to people, I don't promise them, all of them they're going to be healed. All of them they can ask anything. But because basuka babe disappointed. Yes. But what I tell them is that I share the experience of others. Ukuthi nangu lo mama. For example, bengise empangeni. Yeah. Umama from 1999, 23 years. Yeah. Uhamba ngokrola kanje. Yeah. You have seen on TV. You can go on YouTube and check it. This woman, because God said to me, ngekathi ubaba eshona ngecancer, bonke abantu abanecancer angizinikele ukubakhulekela. Ngi-apply ifaith, ngirelease amandla akhe. 90% of the people I pray with a cancer, uma
they get healed. Abanye batho sebesayilo 3 months. Abanye uthola ukuthi besebehambe kodokotela 3 years to just get healed like that. So I decided to dedicate myself ukuphuzisa abantu amanzi anegama lami, unika abantu izinto enegama lami, ukuhlala phansi ngikhulume uNkulunkulu because ikhona ngisho ngakho ukuthi uNkulunkulu ukushile kimi. And I've seen ukuthi I don't have to put effort to that one. Okay. It's just a gift of God on me, and I exercise that, and the people follow me. Mind you, khona maKristu ezakimi, khona izangoma ezizakimi, khona umnala abeza omnala abanye bangama faith mission. Abefundisi bako faith mission abanye, they come to my consultation. You come to his consultation. Yeah. The question I have, ngala kati sikhona. Yeah. La kati ukhona la ngala ngoma Christians. Uma sishumeza abantu bakholwe basindiswe bakholwe uJesu. Yani babize phambili. Yes, babize phambili. Ngala noma singabezanga phambili basindiswa. Nje basindiswa. Cha phela mina nawe sasibabiza. Usanini. And baze ba complain mina uyangazi ngangabiza. iWest ke manje I don't call people. Yeah. I don't know how many members I got. Okay. I don't have the time for that. Umbuzo wami ukuthi ngala sithi abasindiswa bakhetha uJesu bese noma yini abayicelayo bayisho ngegama lika Jesu iyakwenzeka. Ngala ku Plantain bakhethani bakholwa yini yini into abayikholwayo bakholwa ukuthi mabecela egameni lika King Somnala ziyenzeka izinto noma bakholwa izimangaliso abazibona zenzeka kwabanye abantu ngenxa yokushare ka King Somnala iexperience yakhe then bese kwenzeka izimangaliso lezi ezenzakala idile nakho kuthiwa inyama ichithekile lapha uyagijima uyakhona ngoba uzokuthiwa inyama ichithekile ufika uyithola uthi awungayithola nami yabo it's like that so abakholwa ilutho no phela ngithi mina ngikhulume ngoGod of plenty lo uNkulunkulu wami ngithi akana icondition ukuthi uzomamukele ngoJesu mamukela abe uNkulunkulu nje uyamkholwa nje abe uNkulunkulu mina bamukela bani lo uNkulunkulu ochazoba okay mhlamba ngibeka nje lokho zana mina ngikholwanga uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ezekimi right uNkulunkulu wazi introduce yena kimi clear okay so abantu abangomnala ukhona amasonto kompumalanga engakaze ngubeka umcondo wami amanye futhi ngikholwa ukuthi ngoze ngihambe emhlabeni ngaze ngubeka they form I don't go around and establish a church I don't I have churches that I will never go there I only go uma sebebhukile bethi sibangaka baba sizokubona futhi bakhokhile bazoconsulta kimi then I go to them if I go for example ophongolong the biggest following when I say Eastern Cape I don't have a church there. I just have people who come to my place bahlangane kuthiwa ama-ambassadors abantu abakhona who represent the world of plenty there. Bakhuleke nabantu bangithumelele napa abantu. So labantu basuke beze ukuzoconsulta ngenxa yezimo zabo noma beze ukuzokhonza mainly abantu kimi beze mainly beze kuma faith product okuthiwa siza abantu omnye msize engozini yemoto omnye msize kwi-cancer omnye msize ifeni omunye ubenga izinto zakhe bengamahambeli kahle mainly abantu beza kanjalo and abasuke beze kimi for example omnye umama okade ekhuluma ngesonto lesiphuma kulo izolo kade edlala lapha ku1 KZN uthi bese ngino 4 years kusebenzisa ama product akho bengisedolobhe ngezwe ukuthula ngashiya phansi yonke into ngacela kumlungu ngagijima ngizokubona wakhokha 1000 uzongibona for consultation so lo muntu uzongibona akezile na kwi healing uze kulo muntu amphuphe ebusuku ambone so uma ngingenankinga nje njengozweli Dlamini kungeke into engixakile njengoncanana njengami nje mina manje ayikho into engayidinga ukuthi mhlambe ngidinga ukusizwa ngayo angidingi ke lapha futhi angisiki isidingo sokuthi ngifike esontweni uye esontweni ungaya phela uma uyithandela kodwa angeke mina ngihambe ngithi awuzile ngale esontweni in fact in my view I don't like church sonto
Okay, so kube kuya ngami ngaba abantu bayihlalela emakhaya Right. uma be indawo yokukhonzela sinayo njengendawo. That's why sayishintsha sathi lecture theatre. ngoba kusonto. ngoba Akukhona akukho isonto. yeah No, asisonto ngoba Yeah. igama elithi kusonta liqhamuke ekuthenini uma ifika ama-missionary Yeah. esifaka ivangeli lelobuKristu LobuKristu, yeah. amaqaba amanqaba abantu ababinqaba babethi Babasonta. nasonta ninasile lapha nisonta izinto neyiphenduka yeah Yeah. Unkhonzi. andikhonzi Yeah. nisonta izinto neyiphendukezela. Yeah. So for example isonto lifike mina ngakha ndawonye nomakoti nomama nengane yami sihlale mhlawumbe ingane zami igano izibe u3 zabafana nomakoti sihlale la ekhaya ngibe inkosi bafika wathi uJesu enye inkinga yami le ngayekiswa ilento evangeli uma izala uJesu kuthiwa ukuthula emhlabeni ulethe khona Yeah. kuthiwa washumayela ukuthula Yeah. bese ukuthula kwami nginishiya nakho Yeah. kanti futhi abuya athi ningathi ngilethe ukuthula. Imagine umuntu oshala ngizohlukanisa uyise, hlukanisa unina, hlukanisa indodana, umama ezala. Kusho ukuthi kuliwa kangaka nje omama ezala. Aze ngibabona indlela abalo ngayo omama ezala nomakoti. Yeah. Kusho uJesu wenu. yeah Uthi ulethe ukuzohlukana. Ngayibona ngathi ngingalandela kanjani into ethi izongihlukanisa nangumfana wami nomakoti. right Lento ethi izongihlukanisa mina nomfana wami ngimthanda kabi umfana wami nomakoti wami. Nomakoti wakhe, yeah. Ngimthanda. Lento ethi izongihlukanisa into enjani le ngoba phela yafika singenalo loluhlukano lungaka. Ingane zidelela kabi ngimdala ngaka mina 38 years kushumayela ivangeli kodwa uvele kushingana ithi uyabheda le kholwayo futhi Ekholwayo, yeah. kodwa uphumele ngaphandle ingane engakholwa izothi hawu nikhuluma kanjani nomuntu omdala. Yabo ingane umuntu ongakholwa baba Yeah. uyazi ukuthi ke lockdown khona abantu okwathi mangivula ngenza prophetic consultation kwakusakho kwa 200 rand babethumela 2000 bedazizile Zweli ukuthi inkosi noyibona abanye bafike banqaba bathi asikwazi thina ukubona inkosi ngalema bathi sizoyotha inkosi sizoyibona. For example with prophetic consultation I tell people you don't pay for your healing because I don't have a control on healing. You pay not even for counseling that I'm going to give you. you pay just to see You the prophet. made an appointment like you go to the doctor, like you go to the lawyer to set a time aside for you. Time is money. I understand I leave everything We that I do. understand that. Bese Yeah. ngizohlala nawe phansi ngokhanselisha. Ukuthi uyaphila angeni lapho mina ngidamandla kaNkuluNkulu lapho. Yeah. so it's a counseling session. It's a session basically. It's a session. A consultation is a cancellation. I wouldn't say it's a counseling necessarily. It is just a session. It's a session with you. Yeah. Yeah. I may heal you when I lay hands on you. You may be healed. Yeah, njengodokotela nganginikeza iphilisi lingasebenzi noma lisebenzi Nazo. lihambe ikhadi. Yeah, Nazo. it's clear. Ngeke ubuyele kudokotela uthi hawu udokotela ngilo wena owenze appointment yokubona udokotela mawufika kudokotela uzokubhalela incwadi. Into ayisho interesting. Yeah, it's very You may be healed. Yeah, Nakala kuthina You may abanye be may be healed. healed. Sure. yeah. But ngapha ngakini inkinga nina nithembisa abantu ukuthi you shall lay hands they will be healed not may be healed. Ngapha Uthi sithinda. When Ngapha Nawusho. hayi Anisho ngala. Okay. Angisho ngalokho. Yeah. Angisho. uyezwakala. Uyabona ngapha thina Yeah. sifana nemithetho kama art universal law Yeah. le yantshontsho uMoses noma ababhali beBhayibheli bathatha 10 ku 42 bashiya 32. King Somnat. Kuyanikelwa mabe sebefika. Oh yes. Siyanikela njengoba ungaya kwi-club ube ne-commitment yakho yokunikela noma ungabe kukhona iminikelo esithi okay bazalwane sidinga iminikelo engaka mhlambe sidinga i-percentage engaka kuwe ukuze senze nakho ukuthi you understand. Oh, for logistics. Ama-logistics yeah. phela sisesontweni la kune Yeah, ama-logistics, yeah. noma singalona phela isonto kodwa nje ukuze sirana ama-logistic Yeah. two Day to day. mina angiphili ngemnikelo ngiphili Okay. ngeshu. Yeah.
Ngiphila ngemali engisebenzayo ngama product ami nginezitolo about 21 in South Africa. I buy this water and brand them and sell. I hire people to do that. You can't say ngidla iminikelo lapho. Ngidla brand yami ngoba lo muntu odayisela amanzi ngeke usho ukuthi udla iminikelo yabantu udla imali zabantu. People the ibhodlela ngithenge ngemali amanzi wathenge ngemali. Okokuqala okwesibili, when I go to consultation, I'm not a pastor. I'm not a bishop. Okay. I go there as an expert. In fact, I have a practice number. Uma uzegimi uzophila. Yeah. Practice number like a doctor has a practice number. certificate sokuthi So ukuthi kade Sure. ngilovile. Sure. Yeah. njenga Okay. practitioner. Yes. Okay. So akulona futhi elami This Jesu. is So power. mana This is power. elami akulona lika Jesu This is so. power, yeah. Yeah, elakho. Elami. Okay. Ngeke kubosha uJesu lapha mangayikhokhi. Ufuna singene kulena ke bukhulu. Ngeke ezinjalo. Ngeke kubosha uJesu manje ngakhokhile. Ngifuna ukungena kulena professor yobukhosi. King Somnala. Okay. Khona lento okuthiwa aristocratic person or classy people or aristocracy or aristocratic. Right. Kuthiwa lapho iphilosopher uPlutus wathi mayichaza wathi kukhona ama philosophical kings. Yeah. Every ubukhosi mina nje ngiyena umZulu kodwa ngaphansi kobukhosi bakaZulu. Okay. Ngingumnala. Because there was a time where there was no Zulu nation. Yeah. Yes. And somebody Zululize us. Yeah. Yabo. Yeah. So I came up with the philosophy. What's a philosophy? The word philosophy is made up of two words. Phileo, love, or sophy, love of a thought. So basically we say you choose what thought, what chain of thought you do in your life. So I build up what I call philosophy of faith, which I develop a study on it. It's called plentyology. I call it world of plenty philosophy, plentyology. Plentyology is made up of two words, plenty and ology, which is a system, a study. Like you have theology. So all those people who subscribe to my philosophy, they are called Plentian, or believe my philosophy, or have tested and see this life is good for me. How do they subscribe? Is through By mutual understanding. okay. Practicing, experimenting is working for me. For example, we believe when mailanga lishisa beta bantu, hey safa ilanga tina, we don't say that. Those who subscribe to the philosophy, Okay. who understand. There is a teaching. Ubezwa ngalokho uthi bayafundiswa, umnala yeah. lo mzethi saphila ilanga. Because you have what you say. It's not only the Bible, according it's to a the science. script. Okay. No. It's It's not- a principle of life. Yeah, kodwa Yeah. khona seBhayibhelini. Yeah. Is a principle ukuthi neBhayibheli likhona. Ungakhohlwa phela iBhayibheli. It takes basic knowledge, which was a Kemet knowledge. Okay. So, khuluma ngelinye Come back, yeah. Kemet knowledge. Kemet Kemet. knowledge where you get the word chemistry. What you call a modern science is not a modern science. Kwantshontshwa nje ulwazi lase-Afrika siyokhuluma ngelanga. The first Okay. people to test a woman ukuthi ukhulelwe is African people. First medicine, first ink, first paper, first university, Africa. But when Greek conquered Africa, especially Egypt, what they did to Alexander, they took all the knowledge. That's where they got all the book that they took to Greek, which is why New Testament is not supposed to be Greek, because Jesus spoke Aramaic, supposed to be speaking Aramaic. So they transferred that knowledge. When the Roman took over from the Greek, they took impang yonke le knowledge. Then iBhayibheli laqhamuka kuphi eRome. Then mase bexabana eRome bahlukana
the Church of England bebanga bufebe bahlukana, the story goes on and on. Yeah. So but Yeah. the problem is the issue is when uthi Bible uthathe Rome baluthathe Greek, ama Greek aluthathe Egypt. Which is of course. Yeah. Ubukhosi ke buqhamuka lapho ukuthi ke i-democracy, i-philosophy yabo Plato nolokhuzana, but they've chosen the way of ruling people. Demo, crass rule. Demo, many, the will of many. So that's a way yokubusa abantu. I-democracy. Then there is an autocracy, where by the authority of one man, ubusa ngayo. And theocracy. And then theocracy. Yeah. And then mina ngikholela kwi-autocracy, Auto. aristocracy Yeah. rule, Yes. which is a rule of the best people. Yeah. Yes. Yeah. A rule of the best people who are proven to who walk what they teach you. Okay, baba. Amakhosi. So ngiba inkosi ke kanje ngokuthi Yeah. inkosi yayithi nangu mina nginomhlaba la sengizela izingane eziningi, uyafika uNcanana uthi ngizonkashela kimi La, yeah. umkhuseli, ngifike ngikhusela abantu ulokhu kuphila nemithetho engishayela. Bese uba So inkosi bona. if you belong, for example, uma ubuswa inkosi yakwaZulu, i-geographical area leyo, location ethile, kuhamba kube nemingcele. But uma sikhuluma ngobukhosi basenaleni, sikhuluma nge-philosophical, ungaba America, ungaba kuphi, ngacishe ngikufanise nobukaJesu ukuthi animazi nokuthi ukuphi kodwa nithi inkosi yenu uyanibusa. So Awukho umhlaba ongawukhomba ukuthi owakhe la. So lobu bukhosi King Somnala abucontestwa buku King Somnala. Uma ngithi abucontestwa do you get me? To simplify what you're Yes, saying. yeah. Uma amakhosi la amanye akhona. Usanda khambe yaseNgilandi manje Yes. kwangena Enye inkosi. Enye inkosi, yeah, yeah. Sanda khambe yakwaZulu Kwangena enye inkosi. Mabili lapha kwaZulu. Okay. Hayi asika Mabili. kulungile baba. Ngoba bobabili banabantu abathi Umakhaya. Yeah. Okay. Mhlazane sekuthiwa ihambile eyasenaleni then what happens? We follow the procedure. But bengakafuni sifike lapha. Comment reserved. Comment reserve ngoba it's too personal leyo. Ngicabanga ukuthi bengisafuna okay, sure. You see, mhlambe awuthi ngikuphendule kanje. No. Ngicela ukuphendula nje ngane yakwethu. Yeah. When I'm deep in isintu sethu. Inkosi yayingaqala isizele kuthiwa wena uyinkosi. All right. Yayiqalwa ingane ezikhula. Ithi na indodana yami. Yebo. Yeah. Uma igano sasibhukhela umfazi isintu leso. Yeah. Yeah. Ngifike ngithi Ncanana. Yeah. Yawazi ama values wakho. Yes. Ingane zakho ikhulisa kanjani? Yeah. Ngizela insizwa umayibonga. Ama values wami athi. Yes. Yes. But before ngize lapho, Yeah. siyahlangana njengomndeni. Ingakaqomi ingane ingakathombi ngisho ukuthomba. Yeah. Yeah. Sesiyazi ukuthi izo shut down. Yeah. Yeah. You get that gleam ku Abraham made God back to the people No. of his Clear. So uma ngabe siya lapha qale siyocela emsamo, ake sithi kwabakhonza amadlozi sicela emadlozini kwaba nengelozi nezithunywa njalo ngelanga siyokhuluma ngeyamadlozi ukuthi ngiyibuka kanjani mina. So ebese sithola ama cues from izwe la kamoya, because a king is going to be an epitome. Inkosi kufanele ikwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Inkosi is first and foremost spiritual, not blood. Wrong. The king must be chosen from the unseen world to represent the God is talking about. Yingakho ngesingisi kuthiwa is a ruler. I-ruler into eqondisayo. Inkosi ayikwazi uba nenkosi iyaphuza iyadawa iphila impilo. It's not a king that. Into ekhethwa ngabantu leyo. Inkosi ayikhethwa ngabantu emhlabeni. Inkosi iyazalwa iyinkosi By birth. yes, bese sibuka ama cues kuyona
ukuthi umuntu onjani lo ukuthi masishaye waqhamuke asilamlele afike nangamaphupho asisiza idlozi kwangayena wonombani umuntu wakini otsowafa kwakunabantu ithonga kwanganoma kwakunabantu abakhuluma nawe ebuthongweni kwakunabantu abagadile apherishayo abanye abangasekho bathi vuka mntanami uyofuna umsebenzi uvuka ufuna umsebenzi uthole endaweni njengoba abanye mabebhala baba ngifike ngibanikeza ama-answer batshela ukuthi itadi sharp kwesikhathi sekuphuma ukuthi wafunda la ngimtshele into ekade afike umuntu aphasa angikhuluma inganekwane those things from the spirit realm you can't fake that you can't perform that. Yeah. You can't perform that. Yes, baba. And then makuzobekwa inkosi baba kuba nomuthi wakhona wokubeka inkosi. For example, uma ngine ingane ezithu zabafana. Yeah. Okay, bese kuthiwa kuyakhuleka kwaqala bese kuthola ama signals. Sambe siyotshela abasekhakonini ukuthi ingane yenu nakho eyikho nithini nabo babuze emsamo kwesikhathi sothi sithi siyaganwa la kuzogana khona indodana yami kuthiwe wo kunesiqalekiso lapha ngoba uma nithatha le ngane nithatha igazi neziqalekiso zalomuzi ngoba nizokwakho ubuhlobo ibe yifamily eyodwa uma isezokhethwa lo uyazi kuthiwani kuthiwa mayibonga wena ozoba inkosi uyavuma na awusazi isiqi esingakwenza ukuthi ungaba inkosi athi yena yebo bese kuthatha ukhamba liyobekwa emsamo khona isalukazi sasekhawunini khona isalukazi sala ekhaya khona abapriest abantu ababephethe zikamoya uma sebelele ebusuku kufanele sibone njengotshwala sibone ngegwebu elizophuma ligeleze kulomuthi ikhalabash ligeleze sihlangana nalemnyango kusho ukuthi lo mfana uvunyiwe ukuthi uyena njengoba uAaron wavunywa ngenduku yakhe yaqhakaza kunabanye then uma ise evunyiwe bese bamthatheke bamphuzise lolu khamba umlando usho njalo uma sebemphuzisile lo muthi lekhalabash bese bemnika 45 minutes bambeke lapha eceleni baxoxe uma kungayena uzofa uma kuyena waphila then sebeyamthatha bambeka inkosi sebeqala iprocess yokumtrainer bamfundisa umlando bamfundisa ukuthi abantu baphathwa kanjani bamfundisa isimilo uma eseqedile uma kuthi usenomfazi isizwe soqala phansi yomfunela umfazi ovunyiwe la ngaphandle lo uma ivunyiwe ngizama ukuthini ke lapho inkosi exactly ubizo bekuba nama signs akhonjwa uNkulunkulu ukuthi ayigcotshwa ngabantu that's why mzali ngicotshwe abantu babe ngiphuphela ukuthi ubani uzogcoba uzogcotshwa bani agcotshwa khona ihlazo njengalibona la inkosi yethu igcotshwa amaKristu ibeka izandla athi mina uyabona liyafa lelizwe lethu 2 awukwazi ukuba nenkosi yamaZulu ethi ibusa ngobuKristu ukwazi ngoba ngokomthetho wobuKristu amasiko la ngiwashaya isinto amadimoni onke and ubuKristu babulethe ukuzosicindezela ukuthi silahlo lwethu ukona. Okay, the purpose of the question bekuthi kufuna mhlambe kuphendukele ngicathi ubaba usekuphendulile okunye enye inhloso yalombuzo bekuthi ngifuna ukuthola ukuthi amakhosi ayabekwa I think uchazile ukuthi amakhosi ayabekwa ukuthi awagcotshwe namhlanje abekwa le there is a time where I knew you mina as umfundisi not as inkosi yabona so ileyo party ebengifuna uyithola ukuthi ngisacela ukubuza yini eyakwenza ukuthi ubone ukuthi ngumfundisi ngiyabuza nje ingoba wenze yonke into abafundisi ushumayela ubize altar call usikhulekele that's how you see it. Who is introducer now njengomfundisi Now I was that's exactly okay that's what I do. Futhi I assume babekugcobile somehow mhlawumbe no akaze ngicotshwe akaze ngicotshwe awukazi ugcotshwe kodwa wabagcoba umncanana wamgcoba yes that was my recognition to him. I told them I can't anoint you. I recognize that there is something on you. I also believe there is an impartation. We calling ukuthi babila abantu obizweni. Indirect calling where you receive from God, a calling of impartation. I mean indirect calling yimina obiziwe kodwa ungagcina ubiziwe ngokuthi mina imphathela amandla enginawo njengoba nezangoma khona ithwasisayo khona engathwasiswa evele isuke eziyemfuleni ziyithwasele zona azinagobela azinabani
So that's how I'm anointed. Njoba ngisho ukuthi mina when I grew up bengixoxa noNkulunkulu mina I discover late ukuthi how kanti is not everyone of uNkulunkulu ahlala akhulume nayo axoxe naye ezizwi kaNkulunkulu akhulume naye amtshela ukuthi uzokwenzani mase una 50 nangincane nakutshela ngangimtshela ukuthi mase ngina 50 angisho ngicane ukuthi ngiyosomisa ishosha angisho ukuthi ngoba ngenza lezi zinto engizenzayo angisho ukuthi ngoba engasaliphatha iBhayibheli ngoba information iphumela. Yeah, ngiyakuzwa mhlambe ngingaba nayo into ukuthi siya ngasekugcineni ngoba lama questions were just triggers ukuthi sibone ukuthi usukile ubaba ngala waya ngala. Yes. So isizathu sokusuka kwakhe ngala sesiclear manje ukuthi it was a disappointment. Yes. That's No, number one. Number asikaphelele two, kodwa ke is part of it. it's part of it, yes. Number two, engicabanga ukuthi mhlambe uyasala ngoba into engena manje indaba yobukhosi. Yes. Ngiyabona ukuchaza kobukhosi uma indlela buzobekwa na yonke into. Bengifisa njengoba bengifisa ukuthi iqale lapha kuyiphilosophy ka Baba King Somnala. Ukuthi uma umuntu esefinyelele ekutheni azibambe zonke lezi yazinto ze philosophy yamaPlantian uyaba yini uyaqualify ukuba inkosi noma inkosi ingakho ngibe ne question ethi lobu bukhosi Nobody qualify you to be a king. right Njoba ngishilo akunjalo. Okay. I don't believe ukuthi ngoba uzalwa yimi uyoba inkosi. Kungenzeka ukuthi uzalwe yimi ube inkosi. Yes. Ngoba unama qualifications sinezinto esithi masiku observe ukuthi hayi no lo muntu uyinkosi. Yeah. Njengoba usho ukuthi khona izinto oyibona engangizenza. That's right. So lezo zinto ozenzayo akukhona ngoba uzenza wena. Kodwa siyabona ukuthi uphiwe lo muntu. Umuntu onjalo lo isimanga. Ebandleni lami yonke lento eniyicula ngoJesu nenicula bazoyicula ngonala. Okay. Mawuthi wena isimanga somuntu wapi? WaseCalvary. Thina sokucula ngesimanga somuntu wasenkandla. Esingazi Is that like on a serious note? Yakudata sibale. Thina masigula unale khona la asibiza uJesu sithi nala ngiphilisa. Ngoba nabantu uJesu esesenyameni babethina nala ngiphilisa. uMoses esenyameni uAaron eno leprosy akakathandazanga uAaron uNkulunkulu wathi my Lord heal her. uMoses wamphilisa. Hence ke ngike ngayibuza question ye source ukuthi Isource yini? isource yalokho kuphilisa King Somnala. uKing Som ingakho bengifuna sifike lapho ngesikhathi ngibuza lo question bengifuna sifike lapho ukuthi who protects these people? Who is the source? It's your God or it's you as uKing Somnala? Imina ngisebenzisa amandla engowaphiwa uNkulunkulu. Yeah. Loud and clear. So it's the same principle neka Jesu. Loud and clear. Yeah. Ubaba kayichitha earlier on ukuthi we can't use the sun ubaba ekhona. Yeah. Abaye ngani uNkulunkulu bakwenza. Bayakwenza akekho umuntu ovinjeni njengokuthi wena ukwazi ukusindiswa ungavumanga uJesu. Ake mina ngilona isango lokuya uNkulunkulu. Kodwa bangadecide bona. Bangadecide bona. So angadecide sonke nathi uNkulunkulu ngiphilise. Mina no abathi no ithathe kanje lento baba. Udokotela akusho ukuthi unodokotela wedwa osiphilisayo. Mina ngiphiwa amandla uNkulunkulu. Ake ngithi ngunike 1 million. Ngithi wonke umuntu ofuna 1 million la endlini. Ofuna imali la endlini akayicele kubani? Uzopha abantu abafika bezocela. Okay. Yeah. It doesn't mean ukuthi abantu bonke abafuna utho kuwe. Labo bantu abazi ukuthi kuno 1 million ukuwe. Mina ngikho kubona. Noma bakwazi bona ukungireach. Abakafiki mhlambe kuyizinga lokungireach. Bengeza kuwe bazophila. Angithi.
That is not like ukuthi akekho ungaya kubaba ngaphandle kwami. That's a law phela ithi iyasivimba. Thina uyayithandazela uNkulunkulu, ungayinikela uwedwa, uhlale uNkulunkulu, ungeza kwi night of plenty kuphela, ungeza uma prophetic consultation, ayekho umuntu ozobuza awuzile. So ngamanye amazwi abaphoqiwa abantu. Nazo ke it's mutual. Njoba ngeke ngathi is a mutual faith, is a mutual understanding. This is what we think it works for us best. So ngapha siphoqiwe. Ngapha asiphoqiwe. Okay, ngokwami understanding for example, mina uma ngihlangana noNkulunkulu angimvumanga uJesu kodwa ngatshelwe esontweni ukuthi angisindisiwe ngoba umuntu uvuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi. So I had to do that as a process ukuthi qualify ukuba imember la. Get you. Yeah. Yabo. Ngapha kuthina we don't have those regulations ukuthi kufanele uqale ubhabhadiswe, kufanele no. We teach you how to practice, how to release. We even tell you got power to heal yourself. We motivate, we ignite what is in you. The God is, when I define God, I normally say, uNkulunkulu ongekho kuwe, ohleli ezulwini akuyena uNkulunkulu wangempela, is a foreign God, omtshelwe ngabantu. uNkulunkulu wangempela ukuwe. Every one of us, we have an innate. In your mind or what? Or connected now. Yes. Because phela sikhumbule sikhuluma ngephilosophy. Yes. So uNkulunkulu fanele sim define ukuthi ilowe philosophy noma yilo mina engimvuma ngenhliziyo ngikholwe ngomlomo ukuthi okay kuyafana. Iyafana. So babili siyafana nawo ukuthi wena une boundary ukuthi ibandla lakhe kulona lakhe lika Jesu. Yeah. Kodwa uma hayi lamleli likaNcanana naleli. Okay. Kuyasho ukuthi like a father like a son. Weboba ibandla lika Jesu isonto lapha. Yeah, ibandla lika Jesu. Kodwa nje leli yasonto ke wena obasontayo. No, angithi amabhilidi angithi amabhilidi nayo yonke i structure okwami. Yeah. Kodwa ibandla lona umzimba wona kaKristu. Kodwa lokho amasonto imali yami. So lokho group lo kwami lo. Okay. Ilo umehlo. Bengicela ukuthi ngidlulele ngithrowe ama reason wami. Ama bomb njengozathi bho. Ngoba sisuhamba So hamba nawo. Asikhulume ngebomb yokuqala. Yeah. Wazalwa nini uJesu umbuze engangiyibuza wona wangixaka. Athi uMateyu emhleni kaHerod. Okay? Yeah. Emhleni kabantu kaHerod. Kusho ukuthi ubani wayiphethe lapho uHerod. Bese ke sengiyahamba ke manje. Sengiya noma Google noma ku research. Imuphi lo Herod? Nangu ngiyamona uHerod the Great. uHerod ubuse nini? ABC. Which was before Christ. 37 ABC. Hayi bayibelini ke ngangikwazi ke baba. Inkinga yile philosophy angazi angikakangeni kahle le philosophy. Bambake ukuthi mina ngiyiprove kanjani izinto ziya contradict eBhayibhelini. Ngithi ukushuthi isikhathi kaHerod. uHerod ubuse nini? From 37 BC sibala hlehleke masithi BC up to washona nini ngo 4 BC. Then kushuthi uJesu makuthiwa wazalwa kubusa lo Herod, uHerod lo owazalwa wayefuna ubulala uJesu wabalekiswa siwe Egypt wasethi wabuya uHerod usefile. Kushuthi lo Herod sengiyaya ke emlandweni umlando uyavuma ukuthi ngempela wafa ngo 4 BC. Okay? uMateyu ke uright lapho kimi. uMateyu until kufika uLuka. Athi uLuka kwakwesikhathi sika Cornelius. Bese ngiyabuka ke aqala athi kwaphuma isimemezelo. Skipper Augustine. Wathi akubalwe bonke abantu. Ngithi ngiyaphenya umhlaba wonke asikho isimemezelo esinjalo. Ayikho le census. Bese ngihamba ngithola nathi province yayise-Assyria bayinqoba baseRoma base beyifaka phansi kwabo yayisiphatha eziyafika kwaJuda. Obese ngiyabona okay shoot lesimemezelo ukuthi somhlaba wonke akulona iqiniso kodwa nase si relevant ngoba kuthiwa kwakubuswa lo
uhlaleni lwesihlalweni sobukhosi ngo-6 AD. So yilento ichazile eqaleni yama contradictions. Yama contradiction. eBhayibheli. Yeah. Lalelake. La se contradict iBhayibheli lodwa liphinde contradict nehistory. Kanje ke. Uma ngabe kuMateyu uJesu wazalwa let's say 4 BC or 5 BC. Angithi BCE. Then uLuke uthi yena cha uzalwe ngo 6 AD. UkaMateyu ngo 6 BC uJesu benesena 9 years. No, ngikhuluma ngento ongayigooglesha manje. Hamba igooglesha manje. Uvela uthatha uGoogle nge-smartphone sakho ungena kuyo manje. Ngikhuluma ngento yakusasa. Kuze kushiye ukuthi lo waseBhayibheli kuze kufakwe ngisho ama scriptures. So now senginenkinga ukuthi uJesu wazalwe sena 9 years. Ubani oqinisile la? Uyayibamba le. So that's my problem number 1. I won't go to details. Bese ngiya kuJesu. Wafanini uJesu? Uma ngifunda uMark 12 uthi yena hayi uJesu walidla iphasika nabafundi bakhe wavuka ekseni wathi hambani niyongilungisela abafike balungisa walidla iphasika wathi wayesesho ukuthi ozongikhaphela uzogcobhoza kanye nami uma eqeda lapho wathi kwenze lokho waphuma wahamba uJuda uma ehamba uJuda uyoqoqa amasosha azodayisa ngoJesu wathola imali uma uJesu esuka lapho uyapi ensimini yaseGetsemane ebusuku uyothandaza khona ngithi asiyeke nengane kwani yokuphikisana lapho kodwa ke eGetsemane bayafika bambamba ebusuku eGetsemane ubusuku bonke uJesu ushika icala uma uJesu esebethelwa uJuda uba guilty ngokaMateyu 27 uthatha imali abemdayise ngayo uyiphindisela eThempelini uthi ngidayisa igazi elingenacala ngokaMateyu besithi abapriest bayithatha leyo mali bayothenga insimi yokungcwaba izidumbu zama-strangers wathi ngoba insimi imali yegazi uyidayise ngayo igazi kwawo imali yegazi uzenzo 1 ngapha 18 noma 19 athi hayi uJuda imali wayithatha ayitholile wayoyithengela yena insimi wayesethi ehamba uJuda wakhubeka washaya ngekhanda etsheni kwase kuqhuma isisu sakhe washona ngokuka Luke ngokwezenzo accident he died by accident ngokaMateyu he committed suicide so asiye court wafaka kanjani uJesu nizofakaza nobabili uMateyu noLuke ijaji lithi uba no right part win if Mateyu if same question nje into encane nje uyabona le discussion iqala manje into encane sele emuva yes la isiqale khona ngoba ibuyisela embuzweni wami yes ukuthi ungithi ufuna ukusho njalo manje ngifuna ukuthi the same principle yes oyisebenzisa it's a same principle omeasure ngayo uJesu iChristianity is the same measure okufanele simeje ngayo ubukhosi bukababa it doesn't matter kumina ukuthi ubumeja kanjani ubukhosi ngutshela izathu zami angithi ngishilo ukuthi angizili uzoniconvince ukuthi uza wena mawufuna ukumeja ubukhosi bami ubuchithe yes I don't mind so, I'm not saying ukuthi woza kimi ngithi mina ngashiyela lokho ukuthi ke uJuda which is clear which is clear asibuya ke futhi uma kuno for example uma nithi namakhola mina manithi mina namakhola ngesogweni nginosathane nginamanga no asikakasho no angisho nina nisho angisho nina la ngisho amaKristu I represent amaKristu ngithi amaKristu that's how they judge me mina ngiwabuka ngokuthi bathini ngalamanga aqanjwe uMateyu noLuka ngoba ngeke babe right bo babili angithi same principle ngicela uqeda ke kodwa ngicela uqeda same principle ukhithwa ngayo mawune member noma part of i-plantation nation curious mana inkinga iphi evidence mana ngifake inkinga zabantu mina engangena ngiyona imember yasena la mandate mina
ngunala ngikutshela ukuthi ngalishiyelana ivangeli lobuKristu asihambe lapho qala Yes, kodwa ikhona into baba. No. I-mathematics isho njalo. I'm not lalela angibhalanga mina iBhayibheli angithi angibhalanga incwadi mina iBhayibheli lobo mnala angibhalanga iBhayibheli lamaKristu senginitshela ukuthi which is fair mana ke kodwa niyangi-interrupt okay honestly niyangi-interrupt and nizogcina ningenza ngiyeke lento engizelela right mina ningibuza ukuthi wena bengafanele ungibuza ukuthi angizoshiya izathu zami kanti nizongi-interject so no interrupt baba just for clarity no let me finish the clarity then you do a follow-up question. The question is, who do I believe uJesu uMateyu nolokhuzana noLuka noma incwadi yezenzo akekho mina engamkholwa. So ileyo nto ngenxa yokuthi ngithi ngikholwa yiBhayibheli lizwi kaNkuluNkulu sengithola ngingakwazi ukuthi ngizokholwa yini okokuqala lokho. Okwesibili uJesu udlile yini iphasika ukaMark udlile iphasika ukaJohn akalidlanga iphasika wafa ngosuku lokulungiselela iphasika. So uJesu ivangeli lakhe mina bengikholelwa kulo lakhelwe ekufeni nasekuvukeni kwakhe. So those are my reason. Another reason will be uma ngabe ngibheka izikhathi okuthi uJesu bese siphambanene ngaso umunye nesikhathi afe ngaso ayifani. Isikhathi kodabuka ngaso itemple i-curtain alifani. Omunye uthi before omunye uthi after isefile. Uma ngilalela ilelesi ngashumayeza mina abantu ngathi khona isilelesi esamphika esinye samkhuza. Uma ufunda depend ukuthi ufunde iphi gospel. Enye ithi hayi zombili lezi zamhleka uJesu. Elinye lithi hayi esisode samhleka uJesu. Uyabona lo mpikiswana. So when I came out from the gospel I was avoiding a contradiction. Engwesteli isikhathi. Engabe ngikhuluma noNkulunkulu lo wafika kimi ebusuku wakhuluma nami ngedwa. Wathi ngihambe ngiyosiza abantu bakhe. Ngihamba ngawusiza abantu bakhe. Akanginikanga iBhayibheli ukuthi ke angibabophelela ukuthi abenze lokho ababule ngiyabamotivate ngengikwazi kwangisiza uma kuba ngize ngibatshele mina I'm on record in my church if this church kodwa baba kusho ukuthi awunayo evidence if this church it doesn't matter if but that's what you think. No asivumelana ukuthi awunayo into ongayiveza baba ibi evidence yokuthi na evidence uNkulunkulu wathi yonke into nobufakazi bakhe because it's a personal experience. Nginayo one Ncanana ngisho ukuthi mangina 50 years kuyokwenzeka imangaliso ngobe ngiphilisa abantu ngiyobe ngikhuluma ngalivula iBhayibheli. Yeah phela kufanele ngifakaze mina ngoba no. So angithi nifuna i-evidence. Ngifuna i-evidence manini bafethu. I-testimony i-evidence. Mina ngathi uNkulunkulu ngithumela ukuthi ngiyophilisa abantu ngabaphilisa. Sengathi esontweni nisakhala ubala ukuthi abantu baphila kwingculaza isizwe sazomala abantu bazovuka ekufeni. On record, more than 100 people has been raised from dead. Mina afe ngikhombisa umuntu nangulo. Hence ngibuze isource kaNkulunkulu. Nguphendulile isource kaNkulunkulu. Okay. Ngicela singayibaleke le ye contradiction because yabona njengoba siphikisana ngoba singabantu. Njengoba siphikisana ngoba singabantu. And umuntu ohlezi phansi ngisho ngasho noma yini oyishoyo anga raise ivoice kuwena. Kodwa uyakwazi ukuthi a question. Okay. So uma sike sayibalekela into yokuthi umuntu ukholwa noma yini ngoba ehlezi phansi. Ngicabanga ukuthi kuyasalela. Kufanele sibuze ama question thina so that kube ne clarity. Umuntu emehlezi phansi uzwe kahle King Somnala asibuzi ngoba sifuna ukudiscredit but sibuza ngoba sifuna umbukeli lapha ekhaya emehlezi abe ne understanding yokuthi no le ihamba la. Yes, your objective. Yeah. Objection. Yeah. Oh, objective. Yeah. Mina my objective, I'm sorry, is this. My purpose mangiza la. Yeah. Khona abantu abathi sengusathana. Khona abantu abathi sengumphiki uNkulunkulu. Asingabaphenduli. Asingabaphenduli. No, lalela phela. Lalela. Yeah. Labo bantu. Yeah. Abathi angikholwa uNkulunkulu ngiyabatshela ukuthi ngiyakholwa uNkulunkulu kodwa not ngalendlela yeChristianity engishilo. Umbuzo uthi
ebenguzele la uJesu ngishiyeleni iChristianity ngishiya iChristianity iBhayibheli uNkulunkulu weBhayibheli uJesu weBhayibheli ngikholwa lo nkulunkulu owafika kimi ngilele zonke izinto ayikhulume kimi ngizibonile ezinye ngayiboni ngisazoyibona ngoba usuku nosuku ngithola lokhu nalokhu power hour impendulo yami ke ile ukuthi ngumshiyeleni lena yeBhayibheli inezinto eziphikisanayo le angiphikisana namuntu futhi angitshenwanga umuntu ngizizwele mina. I'm not here to convince anyone to believe ku God of plenty mina ngikholelwa uye osiza ingqondo yami kodwa into engafuni ukuthi umuntu angehlulela angitshele ngesihogo angeke asiprove futhi naye. Kodwa professor ngiyakuzwa futhi usuchaze kakhulu uyabona lokho okushilo sekuqheke kakhulu kodwa okulandelayo akanayo iprivilege obenayo wena yokuthi ukwazi ukuprove what exists and what doesn't exist. They have to believe what you say. There is no evidence. I think that is clear from the deliberations sesibena. Une first hand experience. Yes. While if you were to have somebody ozoba curious njengawe akanayo into angakwazi athi nansi evidence but they not everyone futhi abanayo ngoba ngeke ngasho for example ukhona abantu abeze bengiphuphile mina ngikhuluma ngabantu abangangazi ngikhuluma ngomagejageja engabasiza besangiphika ngimenshina ngamabomu because he's my son. I'm mentoring him kule nkolo engikholelwa yona mina ngikholelwa kwi-spirituality not kwi-denomination ngikholela kwi-spirituality not kwi-doctrine ngikholela kwi-relationship not kwi-organization ngikholela ukuthi uNkulunkulu njengoba mangiphefumula ngivuka ekseni akho constitution mangikhuluma nengane zami namakhosikazi wami ukuthi nansi iconstitution ekufanele uqale before ukhulume nami enza lokho ngikholelwa ekuthenini noma ngabe kukhona imithetho ebekwe emakhaya ethu eyasemakhaya ethu kodwa akukwazi ukuthi ngoba nakho umuntu usephuphe mina sekufanele ngumshayeli imithetho ukuthi akenze njani kodwa ngamcultivate ukuthi uyazi lo nkulunkulu wakhuluma kimi nazi izinto mina ezangisiza for example ngasifunda kanjani isingisi wangifundisa kanjani isingisi for example ngaphuma kanjani kuyipoverty ngithi nawenza lokho bese over and above I'm on record to say if this thing you're planting ayikusebenzeli mhlambe wena yakho isefeti mission mhlambe wena yakho isezayoni mhlambe wena yakho isemadlozini mhlambe wena is a different story mhlambe sazoqhamuka nento nami ngiqhamuke nento entsha engakazi bebikho ngaqhamuka neplantianity ayikazi bebikho ngaqhamuka neplantiology into engakazi bebikho bangihleka abantu bethi lento ayikho ngisho sigooglisha namhlanje after down the line 5 years googlisha ukuthi yini plantiology uzoyithola googlisha ukuthi yini plantian uzoyithola googlisha ukuthi yini iplantiology uzoyithola because there was a time what we know today even in science modern science eminye no 100 years eminye no 10 years discovered njalo. No, this is Power Hour. We've had a good time. It's been 2 weeks deliberate sikhuluma yonke le ndaba. I think sesifike egcineni angithatha ithuba lokuthi sibonge wena King Somnana ngikunikeze a few seconds just to uvalelise ama viewers. I think we had a good time. Umama ngesekhulunywa kakhulu. They are view as a truth. Uma abantu bedukile ubathathe enkambini babethathwe enkani bavalelwa kuyona. Wena ufika ubizwa ngerebel. Ubizwa ngomuntu owenza into engaziwa. Uba yivukela mbuso. Abazala sekukhona iChristianity. Bazi ukuthi uNkulunkulu weqiniso weChristianity bayakhohlwa ukuthi before ama-18 ufika iChristianity sasinoNkulunkulu esilanda ngayo imvula sasinoNkulunkulu ofika ngama-vision lingekho iBhayibheli akaze silibhale iBhayibheli in fact azange sibhale sentence thina sasikhuluma ngoNkulunkulu ngama-science nangama-symbol athile nangama-cues athile sasikwazi ukustudyisha izulu silibona ukuthi lizokuna kusasa unyaka wenala lo siwuqambe unyaka uqala njalo sisho izinto zenzeke
mina ngithi abantu bakithi sesifikile isikhathi sokukhanya. Asikhumbuleni Christianity ayingalethiwe kithu ngoba uNkulunkulu esithanda. Bayifela, babulawa babengayivumi. Babulawa eAfrica, millions of those people. They were killed. Abanye ubalo wesifazane wePanther, Black Panther bambiza phambo kwabaholi ngoba wayeyipriest engumholi eyinkosi kaze hola espiritual. Bambiza belungu bema-Arabi bazama ukumfaka umcolonize ibona bafika qala basicolonize ngenkolo kwafika amangisi nawo asicolonize. Ingakho mawuye eNigeria khona ama-Arab khona amaKristu. Those two religion zombili ziqhamuka kwi-Abrahamic faith. By the way, Abraham nayo ukopelwe kubani lo weBuddha amaHindu uBrahma umka Brahma kwakuSaraswati. So bonke uma wawuzala eNdiya wawuzotshela uNkulunkulu weqiniso hilo. Uma wawuzalwe ama-Arab babazokubulala bakubulalela ukuthi uletha the strange god. Uma uzalwe kwaIsrael babezokubulala mongabizi uJehova wabo. In fact, Christianity, Arab ibona bafika nencindezelo nempi. Omkhulu bethu labalele khona uma besibona silandele Christianity. In reality bayakhala bathi hawu bathi abamnaze nayibulela incindezelo. Kodwa laba abazali iChristianity sisemasontweni sebebujwayela ukuqela. Unala usathane wesihogweni. Umkhulu wakho mongahlehliwe ebheka asazi isoga kalazi izulu. Sisibawa awa. Mlingani wami Mlingani, uvalelisa mfowethu it's been a good time. Ngibongele kakhulu. Ngibonga ithuba also lokuthi ngi-co-host nawe. Yep. Siba mhlambe amazwi ami okugcina kungaba ukuthi not only for King Somnala, for everyone ofisa ukuthi abe namazwi enkolweni yobuKristu. Kufanele azi ukuthi indlela aphesiva ngayo inkolo yobuKristu indlela okufanele aphesive ngayo imeasure ngayo inkolo yobuKristu indlela okufanele simeasure ngayo. Uma kukhona into oyishoyo econtradictayo mhlambe njengeBhayibheli licontradict fanele sikubheke nawe ukuthi awuzicontradict yini ngesifundiso sakho ke. So ilawo mazwi njengavala ngawo njengomuntu osekhona la wangishiya khona ubaba engisekhona la ngisasele. So because ngisasele ke fanele ngiyimele le yokuthi the way I measure ukuthi okwenzeke ngala akwenzeke ngala angingabi sesayidini elilodwa ukuthi sisesayidini lokuthi siyabubuka ubuKristu buyicontradict but asibuki lesikuyona is contradict. So ilawo mazwi ami okuvala. Thank you. Sibonga kakhulu Apostle. Asibonge once again. Thank you Baba. To our viewers siyabonga kakhulu. Uma isikhathi sivuma namhlanje besinga debate. Masikhathi sivuma ngelilanga. Kufanele sibe nawo lento siwabuke lama contradictions. There are a few contradictions owakhiphile we broadcast. It would be nice ukuthi at some point siwabuke ngapha nangapha ukuthi because we did not respond, we were just getting the information from King Somnala. So now I have a question to you. Yeah. Good. Yes. Yes. My question, you wanted to know why did I leave Christianity? Pardon, Baba? Your question was why did I leave Christianity? Yes, Baba. Did you get my answers? Yes. Definitely. I get. Noma shilo baba ukuthi akawaqedanga onke. Yes. Kodwa I think it was clear. Yeah. You have answered the question, Baba. In fact, okay. Umuntu obekade ngana information ngicabanga ukuthi usezwile ngala masonto amabili. Here is my point. Yeah. My point, I'm not in the business of going around convincing others to follow me. Absolutely. Okay. Yes. Yeah. 2, I'm not in the business of comparing myself with anyone. That's right. So ngizama ukuphendula undodana. That's right. 2, how you measure me is none of my business. I know who I am
how people define and perceive me. It's just them that define them what they think about me. Many people call me anything when I was studying. I'm on the basis of doing what my conviction, what I see working for me and not contradicting for me. In that way, it doesn't mean everybody will work for them. So all what I shared here was not to talk down other people's belief, but was to open abantu bakithi bacabanga. I-concern yami abantu babengibiza kanje. They call me to debate. When you debate, for example, ngikhulumile ukuthi uJesu asimazi ukuthi wafanele. Ngikhulumile amanga aseBhayibhelini. But umuntu okholwayo still choose to say I believe in Jesus. Absolutely. Because inhloso yakhe bekhona mina ngikhuluma ngama evidence, ngikhuluma ngezizathu ezangenza mina futhi engangisebenzelanga. So I wouldn't wish to come to debate here. But I think I thank you for the opportunity to air my views, because I know people calling me devil without hearing what I'm saying. So, but as for me to say I need somebody to debate with, no. It's like in a stamp. I did it with the due respect to your debate on a stamp. Mina ngiyasiphila istembu simnandi. Mina ongazi impilo yami yasesithenje imnandi kanjani. Yes. Futhi ngiyazi ukuthi amadoda amangakanani asifisa istembu kodwa aphethe kwesaba iqiniso ngeke balimele. Ngakho ke ngakuvala kudala ukudebate. Ngizela because uNcanana ngamshumayeza. Yes. Esontweni lami ngathatha isikhathi nga lecture ngayo yonke lento. So as for now, I would love wherever I'm given a platform, it must be somebody who is interested to hear your views, my views, and then your my philosophy. view Ncanana. Absolutely. Absolutely. Because I'm not here to compete no Ncanana ukuthi angabe ngumKristu. I'm not here to compete no si ukuthi angabe ngumKristu. Ngingumnala, angiyena umKristu, angiyena umZulu, ngingumnala. That's me. Recently, I will be meeting with the king. I think next week with one of the royal family. Which one? Okay. No, I can't reveal that. Okay. But we'll be talking. All right. Exploring the ways with what they see to me. Angithi babonile. Bacela ukuzohlala phansi sikhulume sibonisane khona nisingabambisana khona. We like the way you address. That's what I'm interested. If you have a mutual understanding to come to me and learn. In my territory where I'm a king, I will teach you. Now I'm a Christ. Njoba ngishila amaKristu, they come every day to me. Even pastors. Some of the things, because with consultation you are my client. Even if you say I have come and killed person, I vow I have number yokusebenza, I can't devour that information. You understand? Because what I'm doing there, I'm helping you as a client. I'm doing business, not a religion. Clear. And using God power that is in me. No, Ngicabanga ukuthi ngikuphendulile. As for ukuthi ngabuya kusasa ngizodebate nomunye umuntu, I think saying I went I gone. So, but I can share my knowledge. I can share my experience with people who wants it. If you don't like it, No, go clear. go clear. Thank you so much, Prof. I think we've come to the end of the broadcast. Thank you, sir. To our viewers, siyabonga kakhulu Barcelona for tuning in. It's been a broadcast got 2 weeks. Siyabonga kakhulu. Thank you for the comments and the support. To our 760 crew, thank you so much for making the broadcast a success. Our sponsors and our supporters, sibonga kakhulu. Inkosi nibusise sobonana ngesonto elizayo la khona sizobe sesiletha umKristu ezokhuluma some of the things esiqhamuke kwi broadcast from the side yamaKristu. So stay tuned, sizoqhubeka le ndaba si expand kuyona. Good night and shalom. Amen.